Egameni likaYesu. Kodwa ngivakalisa ngokuzalwa kabutsha. Bulala i-DNA yenyama, ubulala le nto yaziyo ngawe, uthi Nkosi mandiqale kabutsha, mandenziwe isidalwa esitsha, ndihlukane nesono. Khangela lisuthu ezulwini lelehlukanisayo. Athi wakubuya sengenile kuwe, afike ehlukanise izimbo namanyala okuwenza, zisuke kungena into entsha. Haleluya. Ukuzalwa kabutsha ube ngumntwana kaKristu. Cela uzalwa kabutsha ube sisidalwa esitsha, ube ngumntwana kaKristu. Athi noma umfundisi eshumayela enifundisa, ube sisidalwa esitsha. Haleluya. Ube sisidalwa esitsha, kubonakala i-character ukuthi khona lethu nayo engenileyo kuwe. Haleluya. Isidalwa esitsha. Nkosi Yesu, ndincede ndibe sisidalwa esitsha egameni likaJesu waseNazaretha. Wakhona namhlanje nam Nkosi, ndiyafuna uba sisidalwa esitsha, ndikhuphele ndikoyike. Ungaphakamisa isandla sakho. Andingumntu olibazisayo mna, ngoba ingami ndiyagijima egameni likaYesu, ngoba inceba yasezulwini ihambela abantu abavumayo. Inceba yasezulwini ihambela intliziyo ivumayo. Wenze le nto uThixo ayifuna empilweni yakho, umkholwe, umethembe, ube sisidalwa esitsha, wohlukaniswe nesono. Kumele kumkhonze uNkulunkulu kwi-SO, uze uzomkhonza uThixo ube sisidalwa esitsha. Ungaqokani kwi-SO, ngelinye ilanga uNkulunkulu uma ngabe efika ungangena embusweni uthi hayi Nkosi, mna nasesikolweni bendisiya.